Sanibonani guys, igama nginqobile ngiphethela amazwibela e-homecoming ngomhla ka-9 February. Uzethiwe guys, njengoba nje esebuyile ekhaya, hhayi unina impela kusanzima ukuthi-ke amconvince ukuthi ahlale laphaya emndenini wakoHlongwane. Namhlanje umtshele nje kahle ukuthi ma, ngenze iphutha nje, ngiyaxolisa. Wathi eyi, awenzanga iphutha wena, wena iphutha. Futhi kuzomele uhambe-ke nje uphume uphele la emzini wami uyolungisa lawo maphutha akho le kude, hhayi la. Washo uZethu ukuthi hhayi bo ma, ngisayindodakazi yakho nje. Wathi yeyi ungcolile wena, awuyiyona nje indodakazi yami. Ngisho uma ngikubuka angiyiboni nje nhlobo indodakazi yami la kuwena. Wathi ma, nginikeza ithupha phela khona ngizokwazi ukuthi-ke ngilungise amaphutha ami. Wathi ngeke ngikwazi ukukunikeza ngisho ithuba lokulungisa lutho ngoba ngikudingi la emzini wami. Kuthe kusanjalo bengena uNomfundo mane wajabula nje ukubona udadewabo esebuyile ekhaya. Wathi hawu, usho ngokani ukuthi uyeza? Eyi, kwasho kona ukuthi nje eyi phela-ke angasho kanjani kube kugcwele inkanyama la endlini. Hheyi, uma wakhe engamfunana la ahambe ngakhona. Guys, kuphinde kwangena noNgaraji-ke, naye bandla washo ukuthi kwakuhle ukukubona Zethu. Hhayi, kodwa emehlelo kwaphosa ngakuyena uma wakhe ngoba yena-ke uNgaraji uyazi kuqhubekani. Umuntu ongazi lutho uNomfundo. Kodwa-ke uNomfundo ngoba uhlakaniphile usheshe wayifunda nje incwadi ivaliwe ukuthi cha, sengathi kukhona ubudlelwano obungekho right phakathi kukama wakhe nodadewabo omdala-ke uZethu. Uthe uma wakhe sebashiyile lapha endlini wabuza ukuthi hayi bo guys, ngeke ngimdala phela, chazeleni kwenzakalani la. Hhayi, uNgaraji wamane wathi qoqela uZethu iy'khwama zingene endlini ezama ukukhava phela ukuthi kungaze kuvele ukuthi phela uZethu ulala nabantu abashadile-ke manje. Lokho kuzomenza ukuthi nawe uNomfundo angabe esayibona njengentombazanyana enodadewabo owudokotela phela, emthatha njenge-role model. Ngoba-ke noma kuthiwa uyi-role model yakhe kuNomfundo, kodwa-ke mase sekuvele ukuthi ulala nabantu futhi abashadile, kungase kwenzeke ukuthi uNomfundo angabe sambona kahle hle uZethu njenge-good example noma njenge-role model yakhe. Guys, akupheli-ke lapho. Ekuseni ngovivi-ke uZethu-ke wenza i-breakfast elingqangqayo, ecabanga ukuthi wonke umndeni uzohlala naye etafuleni udle naye. Kodwa umuntu ofikile ezodla naye bekuNgaraji. Naye uNgaraji kubonakala nje ukuthi uyaphoqa nje, hhayi ngoba nakho naye ethanda ukuba lapha sonke isikhathi. Usenzela ukuthi nje uZethu angabi nesizungu ngoba wonke umuntu umkhipha inyumbazana. Guys, uthe nje sayixoxela naye-ke wamtshela kodwa uNgaraji ukuthi ngeke sisi, kuzomele wenze nje into ezokukhipha busy nje ngoba nawe ukuhlala le khaya ububona isimo sinje phakathi kwakho noma akukho right. Washo kuZethu ukuthi hhayi uyabuyela ekuhambeni klinikhi, bekade kungekho umuntu othatha isikhala sakhe. Washo-ke nanokuthi-ke uNgaraji kuzomele afeyise uSifiso noMaNkwanyana. Hhayi, leyo ndaba-ke guys wamane nje wayivala fast uZethu. Wathi nje ngiyabonga mfowethu ngokuthi nje ukhona eduze kwami, uyangisaphotha. Kubona bonke abantu abangijikele kodwa wena ungijikelanga. Guys, kuthe kusanjalo-ke, hhayi uma wakhe-ke waqhamuka. Uthe meqhamuka uma wakhe ebona ukuthi kuyadliwa etafuleni, uNgaraji washeshe washo kuqala ukuthi eyiwe ma, uZethu-ke umane washaya elinye i-breakfast elingqangqayo namhlanje. Wamane wathi nje uma wakhe uxuxuzelwa yisisu, hhayi akaboni ukuthi ulambile, angekadli. Wathi uZethu uxuxuzelwa yisisu, ithi ngikunikeze into ezokusiza. Hhayi, uma wakhe wamziba wahamba waya ekamereni. Lo mama-ke mina bengiyitshela ukuthi hlampe unqena ukudla kaZethu ngoba engamthandisisi kulezi iy'nsuku, kanti ayibo umama ugula ngampela guys. Kuthe nje emva kwesikhashana umama hhayi bo nangephalaza. Hhayi bo uNgaraji useyagijima-ke manje uye ekamereni uyombheka, usebiza noZethu ukuthi phela aphuthume azoletha iy'nsiza. Ukuchaza kona guys ukuthi umama hhayi isisu besixuxa ngampela, kukhona lokhu akudlileyo noma akuphuzileyo okungalunganga. Guys, le kaShwabi uMaNgcobo bethi uyayidayisela nje njengayo yonke imihla. Kwaqhamuka usisi oya kwi-interview ogqoke kahle kodwa ekhanda eshuqulile. Hhayi-ke uMaNgcobo mane nje wabuza ukuthi uya kanjani kwi-interview, ushuqule iduku pho, first impression yakho nje kuzoba yiduku ekhanda? No, ngiyakwazi mina ukwenza ikhanda, hlala phansi ngizokuluka. Nangampela wamenza i-hairstyle enhle, waze wagcina ukufuna kama-numbers wakhe esho ukuthi uzotshela wonke umuntu esigodini okhambeni ukuthi-ke banomuntu oluka kahle laphaya, bengalinge nje bey'bukele phansi. Hhayi-ke guys, uMaNgcobo siyamazi ukuthi unendoda e-strict
and namhlanje kubeke kwacaca ukuthi umuntu wesifazane ayikholeli ukuthi akahambe eyosebenza. Manje nje ubona uMaNgcobo njenge-queen yaseshibhini and umtshele kahle ukuthi ngikubeke as umanager walaphaya ukuze uqaphe yonke into eyenzakalayo. Suzoba yi-spokesperson futhi uma kukhona ama-meetings amakhulu because wena u-right usethaveni, angifuni nje uloku uyigqilaza usebenza akukufanele lokho. Kodwa-ke kuyabonakala ukuthi uMaNgcobo uzizwa sengathi uvimbelekile-ke ukuthi afeze awakhe amaphupho naye ngoba ngathi impela ukuluka amakhanda abantu kuyiphupho lakhe. Manje ushwabuloke emgquma lapho otshwaleni kanti uNtombo izandla zakhe ziyakwazi ukusebenza, hhayi ukuthi zakhiwe ngamaribhini. He guys, akupheli-ke lapho. Iy'ngane-ke lezi ey'ntshontsha imali uBuhlongwane uy'tshelile ukuthi azihambe ziya ku-Metron laphaya ziyoxolisa ziyicebe. Nangampela zaqhuba amakhanda-ke zowu-4 zaya khona zafica kahle uMetron evele efudumele nje kungathi angathethisa umuntu. Uyitshele kahle wathi nje nina ikusasa ninalo, aninto yalutho, ku-empty la engqondweni zenu. Ningafike nithole isikhwama niqede ningasihambisi emaphoyiseni nize nidle imali niyiqede nize ningenele ngisho emalini yasekhadini. Hhayi zazame ukukuchaza ingane ukuthi zizoyibuyisa le mali. Wathi ngani? Yabo nje ngiyinina ngabe ngiyahamba ngiyoziceba manje emaphoyiseni ngoba vele ila nizophethela khona esiteshini samaphoyisa. Nangampela bayixosha-ke iy'ngane. Manje uMetron sekunzima ukuthi axolise kuphindile ngokuthi umxoshile phela engenacala ngoba phela vele lo mama lo unayo inhliziyo yokungafuni ukuthi ayibone engathi usephutheni, kube ngathi nje ngabe uyena ohlezi right ngaso sonke isikhathi. But anyway, ugcine ephoqelekile ukuthi axolise kodwa umuntu kumele axolise kakhulu kuyena uphindile guys. UMaMetron-ke ufike nengane ewukhazini wakhe-ke efunda esikoleni leso sifunda khona-ke bonke labantwana base-Okhambeni. Shilo-ke wathi umfowabo uhambile wayosebenza eMpumalanga Province, so ingakho nje ingane ayithathile izohlala nayo ngala ukuze ikwazi ukuthi-ke uma ibuya esikoleni ize eklinikhi ihlale khona imlindazi aqede uMetron ukusebenza ebese-ke egoduka nayo. Ingane nje intombazanyana ephaphile egama layo kuthiwa-ke uNeli. Asithembeke ukuthi ukufika kwayo ayizuletha-ke iy'nkinga eziwesi ezokwenza ikhanda likaMetron ligxabhe libe livele liyigxabhela nje guys. Umbuzo-ke osusele guys ukuthi kazi-ke umakazi wethu uzovuma yini uzethu ukuthi-ke amlaphe kulokhu kugula lokhu okumphethe njengoba eminyanya kangaka, noma mhlampe unyanya yena uqobo lwakhe kodwa umsebenzi wakhe wokuba udokotela akawunyanyi. Sizobona-ke guys-ke kumazwibela alandelayo ukuthi-ke iyozala nkomoni, ngabe uzethu bayamkhipha noma bayamfaka yini lapha emzini waKohlongwana. Guys, afela lapho kamazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like ni-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama nginqobile niphathela amazwibela e-homecoming ngomhla ka-9 February. Uzethu-ke guys njengoba nje esebuyile ekhaya, hhayi unina impela kusanzima ukuthi-ke amconvince ukuthi ahlale laphaya emndenini waKohlongwane.